Sanibingelela ababukeli emakhaya beBlack Life TV kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Namhlanje sihleli nodadewethu othi-ke nakunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Yebo, sawona Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya amase uyasho ukuthi-ke na luthini udaba ofike ngalo. Yebo, ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Ngingowesifazane nje odabuka le mpendle. Ngithe angize la kunemfihlo engifisa ukuyidalula kumyeni wami. Umyeni wakho? Yebo, bese ngihlale naye isikhathi eside. Okay. Ungathanda ukuthi usixoxele ngale mfihlo? Yebo, ikhona lokho engikufisayo. Okay. Ithini imfihlo? Ngishadile, kusho ukuthi-ke ekushadeni kwami kwaba khona into engingayenzanga kahle. Ake ngithi nje ngajolela umyeni wami nomfundisi webandla engikhonza kulona. Wajolela umyeni wakho nomfundisi? Yebo. So uphuma endlini uthi uye esontweni kanti uyojola nomfundisi? Yebo, kuyizinto ey'kanjalo ngenxa yokuthi nje naye ubaba indlela abeyiphatha ngayo. Ubaba akasonto, akakhonza indawo, umuntu futhi oyiphuzelayo. Ubaba umfundisi yena akashadile? Ushadile ubaba umfundisi. So uyi-mistress kamfundisi wena? Ngingabeka kanjalo ngoba umkakhe usebenzela eCuba, so isikhathi esiningi umfundisi usuke yedwa. Usuke la ubona ukuthi mnakekele. Yebo. Uyavuma? Ngiyavuma ngoba phela sekufanele ngikhiphe iqiniso linje ngoba linjalo manje liba lento iyangihlupha. Okay, so kufika nini-ke ukuthi-ke na uyiconfesse lento kumyeni wakho? Kufika manje umntwana ngajola nomfundisi saze sathola umntwana. Nathola umntwana? Yebo, sinomntwana nje osekhulile impela. Uyayazi le ndaba umfundisi ukuthi ninengane? Uyazi. So manje wait, umfundisi ome-pulpit oshumayela every Sunday. Yebo. Ukhuliselwa enye indoda ingane yakhe? Yebo, futhi uye kasho nje ukuthi ubefisa ukuthi nje lento ngingayidaluli nangephutha nangengozi. But namhlanje ula Ngilana ngenxa yomntwana nami ngangitshela ukuthi ngeke ngize ngiyidalule. Kodwa manje ngenxa ekuthi sekuthinteka umntwana sekuyangiphoqa ukuthi ngiyidalule ukuze impilo yomntwana iqhubeke. Kwenzakalani ngempilo yomntwana ngoba uthi-ke ngenxa yokuthi sithinta umntwana? Umntwana kuthe nje emva kwesikhathi mhlambe ngonyaka odlule ekuqaleni kwawo kwacaca ukuthi umntwana ungena lezi zinto zokuthwasa nani. Wahamba umntwana wayothwasa. Manje indaba iqhuma lapho ukuthi angithi umntwana lapha njengoba uphehla lesi sibongo salaka ababa wakhe la ngishadele khona. Oh, okay. Manje akusahlangani-ke manje lapha ngoba kufanele phela aphehle isibongo salapha. Kuvela ukuthi lento ayiphehla la uphehla into okungayona. So usho ukuthi-ke na ukube akayanga ephehlweni waphehla into engayona ngabe nanamhlanje akwaziyo? Mhlampe ngangiyophoqwa yesinye isimo bengeke ngikwazi ukuyikhipha imfihlo njengoba nayo umyeni wami ngiyamsaba. Imake umfundisi uyazi ukuthi ingane ephehlweni? Uyazi. Okay, umfundisi kodwa futhi uyavuma ingane yakhe hamba ophehla? Inkinga phela mangabe wayinqaba lokho akusho ukuthi indaba kufanele livele ibhadluluke khona lapho naye futhi ukuvela ukuthi ubaba wengane akadingi ukuthi avele. Okusho khona ukuthi akanalo uthando lalo lengane. Ngingabeka kanjalo kwesinye isikhathi ngoba ayikho into ayekayenze ekhombisa ukuthi uyafuna ukuthi ayemukele lengane naye ufuna nje ukuthi kube yinto lapha ngoba ingane kwazi ukuthi yala ngishadele khona. Okay. So manje nisandawonye nomfundisi noma isiyaphela into yenu? Kwaphela nje, kwaphela. Ubaba yena endlini akaza sola ukuthi aye, not make sure. Akaza sola. Okay. So manje-ke ngiyabona ukuthi kunobaba ofanele umchazele. Ingane-ke yona ngoba nayo kufanele uyichazele. Kufanele ngichazele ngoba kwakhona lokho kwabuya nayo ingitshela ukuthi ngiyadingakala lapha kwagobela wayo. Wafika ugobela walibeka udaba phambi kwalo ukuthi lapha yana kuhlangana emsamo izibongo ngathi kufanele ngicacise lapho. Into engiyesabayo ukuthi ngizoyitshela kanjani ukuthi ubaba umfundisi ngoba nayi ivele amadlebe athe ifuna ukuza ukuthi ngizothi yebo ebandleni khona. Ebandleni nakhona angazi kuzowenzakalani. Wenzani ebandleni? Ngiyasiza nje lapha kumfundisi isikhathi esiningi ngumuntu osondele ngakumfundisi. Usondele ngakumfundisi. Umama umfundisi ninayo i-relationship naye? Hayi ngaleyo ndlela ngoba umuntu ongekho la nje besebenzela lena yebo asinayo nje kakhulu. Sure. Okay, so manje unabantu abaningi kumele unebandla, unomndeni wakho, unengane. So umyeni wakho uzoyithatha kanjani lento? Ngibona ukuthi uzongibulala ngisho ukungibulala. Angiboni nje impilo iqhubeka naye emva kokuba sengidalule lento ekanje nangendlela nje ayiyona. So mayethi umshado uphelile
uzobe uphelile nje. Angiboni ukuthi uzokwazi ukungixolela. Hayi ukuthi-ke ngi-attack-a abefundisi or wena, but kwenzeka kanjani kuwena lo muntu lo uthenjwe abantu, uthenjwe yimindeni yabantu, uthenjwe umphakathi, Yebo. uyashumayela lapha phambili. Lokho wena kukukhubaza ukuthi hawu, lo mfundisi lo ufika akhulume ngomoya ongcwele, akhulume ngoNkulunkulu ukuthi uthe, kodwa futhi thina mase kumnyama khona izinto esizenzayo. Kuyangikhubaza kakhulu. Ingakho nje ngingazi ukuthi bekufanele ngiqalephi ngize ngeza lana ngoba angazi kwabona abantu ukuthi ngizobabhekela ubani bebandla. Ngoba noma kungathiwa ungambuki umuntu oshoyo bolalela lokho akushoyo. Kodwa kuhle ukuthi nathi sihambe ngale ndlela esisuke sichaza ngayo ebantwini. Okay. So inkonzweni usazoqhubeka. Emva kwalokho angifuni ukukhuluma iphutha. Ngisazoke ngibe namahloni nje ngisho abantu ngicabanga ngisho ukuyishintsha inkonzo. Uzoshintsha inkonzo. Ngicabanga ukuyishintsha. Okay, umntana wakho yena ucabanga ukuthi uzokuxolela ke eseza ukuthi ngoba phela I'm sure ukhonza naye usayingane yakho. Ngicabanga ukuthi kuyomthatha isikhathi. So uready for yonke leyo nto. Ngi-ready nje for ukwamukela yonke i-punishment engingayithola ngisho kuyena, ngi-ready ukuyamukela. Okay, khona umuzo-ke na engifisayo ukuwubuza. Ngoba ubaba umfundisi, yaqala kanjani i-relationship yenu? Ngafika kuyena umfundisi ngimbikela nje ngey'nkinga enganginazo nanokuthi ngike ngazama ukukhanda umyeni wami ukuthi aye enkonzweni. So ngafika nje ngumuntu ombikelayo nosizi engibuye ngibhekane nalo laphana, ngibika njengomuntu okuyena omaphambi kwethu mhlawumbe ukuthi angikhulekise izinto ey'kanjalo. So nje into yethu uyaqala kanjalo nje mahlayana. Yebo. Oh, and then yasebona ukuthi yena akabe ubaba wasekhaya. Kusho ukuthi wabuka kanjalo. Nami-ke ngicabanga ukuthi nje senganywa idimoni. Idimoni? Likhona liyaphila. Hayi, ngizwa kahle. Ngizwa kahle kodwa ngiye ngibuke ngathi mina phela nibadala navumelana. Yebo, khona akangidlwengulanga. And-ke aniwa-casting out amadimoni kanti esontweni? Sikhona isikhathi lapho esifika khona ubuye uphume emoyeni ube umuntu ntu. Singabantu-ke sinamaphutha amakhulu namancane. Hayi, no, ngizwa kahle. No, sizomthinta umyeni wakho, simbekele ngalolu daba. Kodwa ngicabanga for umuntu othe akakhonzi ezwa into yenziwe umfundisi. Uyacabanga ukuthi ithemba lakhe enkonzweni liphele du? Ngiyesaba nanokuthi mhlambe ngayohlasela kwakhona kwamfundisi nje nginovalo lwayo yonke into. Uzobe umsola kodwa? Ngizobe ngingamsoli. Kodwa nginovalo nje lwayo yonke into ukuthi kungenzeka noma yini. I know. Asithembe ukuthi-ke ngikuhambe ngale ndlela ocabanga ngayo. So into esizoyenza nje sizothinta umyeni, simbikele lolu daba size ukuthi yena uthini yena ngalo. Ningakwazi mhlambe kube wena omtshelayo yonke into mhlambe noma kufanele azatshelwe yimina? No, angeke ngikwazi mina ukuthi-ke ngimtshele. Indaba ingcono uma uyizwa ngayo umnini wayo. Mina ngithi-ke nasu Black Life isikupha i-platform yokuthi sibe nawe sikusupport ukuthi udlulise lolu daba. But ekulishoni kufanele lishiwo wena. Oh. Ayisenzimi into yebo ngezwe. Yeah. Yabo njengoba uyihambela yokumfundisi nalana fanele futhi uphinde uyisholo. Singamthinta? Yebo singamthinta. Sengithemba uNkulunkulu nje. Okay, no ayikho inkinga. Sefikile mca? Yathi ngalibambi nje. The subscriber you have dialed. Okay, somphinda futhi. Sawubona njani? Ngiyavile njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar waka Black Life TV, singakhuluma? Yebo, sikhuluma. Ngikufonela kuhlelo oluthi sikhipha izimfihlo, ngihleli nonkosikazi wakho la.
othi ucela ukukhuluma nawe. Okay, right, inkinga. Okay, ngicela ungibambele. We speak. Sawubona baba wakhe. Awubona kanjani? Ngiyaphila, unjani wena? Hayi, siyaphila. Baba wakhe uwedwa lapha? Njengamanje ngingekho njengamanje. Kunento baba wakhe bengicela sithi ukuyikhuluma kancane bandla ngilana ka Black Life TV. Yakabani? Ka Black Life TV baba lapha bakhipha khona imfihlo kunento engifuna ukuyikhuluma nawe. Okay, hayi ngikulalela. Baba uyambona ngithi lo mntwana wethu lo sentwasene. Yebo. Kube nento la evelile njengoba elapha entwasene ngathi izinto zakhe zingahambi kahle. Base bethi enengathi isibongo sakhe asiqondile. Mabethi isibongo sakhe asiqondile. Basho kanjalo bona. Yebo lapho ugobela wakhe usho njalo. Usho ukuthi phela uyindoda yosebenzisa isibongo sami. Yebo usebenzisa sona ukuthi kunento engangingakutshelanga yona baba wakhe. Phela mebeza siqondile basho ukuthini mabesho njalo. Hayi ungavuka ungolaka baba wakhe mina ngifuna la ngichaze. Okay, angikulalele. Manje baba wakhe lana kusho ukuthi kwaba khona into eyenzeka engekho right no baba uyambona ubaba umfundisi lo wasebandleni. Into ngiyayibona. Yebo baba kusho ukuthi kukhona into engenzakalanga kahle. Khuluma wathi bana amagama manje khuluma hawu. Yikho lokho engifuna ukukuchaza ukuthi kusho ukuthi angazi ukuthi kwenzakala kanjani kodwa ungathi umntwana lo nowakhe. Okungathi okwazi phela ukuthi okungathi usho udini mose okungathi. Ilokho ebengithi ngifuna ukukwazisa ubaba wakhe ukuthi kusho ukuthi umntwana lona owakhe. Bengicela nje ukuthi wehlisa umoya kodwa ngizofika ekhaya siyixoxe kahle bengicela ukuthi ube wehlisa umoya. Impela ngiyalingwa namuhla. Ilokho nje Ukuthi impela lezidluliseka la. Uthini umthetho wakho? Uthini umthetho wakho ngempela? naye kwaba kusho ukuthi kwaba into ngathi iyaba yiphutha baba wakhe kodwa bengicela baba wakhe ehlisa umoya sofika sikhulume kahle mangifika ekhaya indaba zethu ziphelele kuthini. Iminyaka engaka. Nami bengingazi ukuthi into ngoba nami ngangithi akwenzakalanga kodwa kusho ukuthi mase beveza kanjalo kwagobela sengiyabona kusho ukuthi baqinisile. Yeke lokho ngoba uhlezi uhamba amasonto asesikhulu lana. Inkanti kahle imali ayibina kahle. Nca usona into eyenzeka kanye ingakho ngangingazi ukuthi ngabe umntwana lona Awazi kanjani ngoba wena uhlezi ukhuluma la kwenkonzweni kuphi. Imali kuyagitshelwa kuthiwa kuphi. Ngizokholwa kuphi zonke lezi zinto ey'shoyo. ngizofika mina nobaba sikhulume ekhaya mina into ebengicela kuyo uxolo. Yabona njengamanje. Ungibuyisele emuva ngokwempilo. Emva kwemizamo emingaka, ungibuyisele emuva nje kakhulu. And okungifika kakhulu-ke ey'ntweni zonke clear engiyizwayo. Nomfundisi wakho lo. Bengicela baba sikufukamele oba yonke imindeni inazi iy'nkinga zayo sisale sesedlula kukho. Inkinga nje. Yabona-ke inkinga nje iqala ngawe futhi ekhaya isakhulukazi kahle umuzwa wababa lo. Iqala ngawe futhi iyaphela futhi kuwena. Ayizophindi Ubaba wakhe methi iyaphela ngenze njani ngoba nami kwangeyona inhloso yami. Yabona njengamanje. Njengamanje. Lento le oyikhulumayo yangina ngendlela ukuthi angazi ukuthi kodwa akukho ukuthi singathethele kuba bona ngoba sokhuluma kanje awusasiyena wakho. Ngicela ungikhulumele naye kusasa. Awusasiyena. Sawubona bhuti. Angwazi. Sawubona. Sawubona. Ulungisa lo okhulumayo. Ngicela ukubuza emshadweni wenu kuzokwenzakalani?
Yabona ukusukela manje ngifuna yonke into yami engiyisebenzele kanzi ngibuyele la kimi. Ngoba Mangisho njalo ngibala iy'nkomo zami ngiyazifuna. Ngoba phela lo mfundisi loyo usengene esibayeni sikababa lo mfundisi loyo. Ngiyazifuna lezo nkomo lezo. ngoba usezehlisile umama wekhaya ethi uzoxolisa kuwena, ngeke mhlawumbe uthole enhlizweni yakho mhlawumbe niye kwi-counselling nikwazi ukuthi Icala elithi alibe njalo. Ayikho into engakhulunywa nomfazi ofebile. Umfazi ofebile ayikho engakhulunywa naye. Akhulunywa nje nomfazi ofebile. Bakona ukuthi ngize ngikhulume nanje kanje emva kokuthi ngizwile ukuthi ngihlonipha wena kodwa nje lo mfazi uyangenisa lo mfazi ngithatha kancane. no, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe. Yabona uphi umfazi omtshela omnike ifoni lomfazi lo. Yebo baba wakhe. Yebo mfazi ngithi mina kuwena. Funa ubateleke labo baba bakho ukuthi iy'nkomo zami ngiyazifuna siyezwana ngithi. Yebo. Ungoqeda lapho la ukhona njengamanje ngoba angikwazi nanokuthi ngikuphi la ukhona. Ngoba ngithe la indlu nje mina awukho wena la. Kumele ngihambe ngiyozenzela izinto ngiyoziphakela ngiyozenzela ukuthi engabe ukhona la nawe nomfazi. Into izoyenza-ke iy'ngubo zakho lezi uzochitha lapha esangweni angizwa. Bengithi ubaba kehlisa umoya. Ngithi mina izingubo zakho uzochitha lapha esangweni. Angizohlala nomfazi mina uzongikhuluma into engingayizwa kahle. Kodwa baba ngicela ungahlaseli-ke kwababa umfundisi. Umfundisi ngeke kumele egcineni somfundisi xoxa njengamadoda. Angekho indoda yena ngokuphelele njenganami. Kumele kubonanile naye egcineni. Yebo. Kuzomele kugcineni angibone. Ngoba yena lento ayenzile ukugcwaneka lokho uyagcwaneka kahle kahle. Benginesicelo la, bengisacela usilinde size naye unkosikazi lapha endlini sikwazi ukuhlala phansi niwumndeni. Angazi ukuthi mhlampe njengamanje yabona njengamanje angazi ukuthi ngikude kangakanani. And mina isinqumo ngisithatha manje. Angilindi ukuthi kuze kushonda ngiyabona manje kulezi vele kumanje kulezi. Kodwa-ke besicela ukuthi wehlise umoya, uphefumule, ungaze uthathe iy'nqumo kena izokulimaza kusasa, uyabo? Hayi, angisithathile isinqumo mntanami, isinqumo nje mntanami sengisithathile ngoba kuphelele. Akeze la azolandela impahla zakhe. Emva kwalokho akangilungiselele indaba yenkomo zakithi ngoba ngiyafunda ngiyasho lamagama ngiyawaphinde. Lo mfundisi ugcwanekile wangena esibayeni sakithi. Njengoba umuntu ophilayo ongangalo wababa engayenza kanjani njengalezo kulesihlala selikusona njengamanje. Yeah. Ukuthi abafazi bethu lapha enkonzweni abaphephile. Yeah, no, ngiyayiqonda lento oyishoyo, ngiya-understanda nepheni oyizwayo. Kodwa-ke asilinde umama size lapho sikhulume, sihlale phansi singaze silimazane singekho isidingo, yabo? Manje ngificile, ngiyobonga-ke kuzoba kuhle manje ngificile. Manje ngifice ngisakhona la. Hayi, siyathemba ukuthi sizokufica. Siyabonga kakhulu. Don't senze ukuthi ngisheshe ngoba mina njengamanje ngiphezu kwey'nqumo njengamanje. Ayile ukuthi-ke ngenze nikwenzayo nami ngizobe ngenze engikwenzayo. I know, siyathemba ukuthi sizokufica, siyasuka nje manje. Siyabonga. Sho, udiniwe umyeni wakho. Udiniwe. Nangazi noma ngizongena noma kungena nini. No, kusho khona ukuthi phela sekufanele sihambe sonke ukuze sikwazi ukukhuluma naye nama-counselors ethu. Akwazi ukukhuluma naye. Hayi, amaphoyisa ngabe into yokugcina ngoba phela mase siqhama namaphoyisa uzobe sebona ukuthi vele kuyaliwe. Ukuthi uyahlanga. Ngiyamazi. Kodwa nangu ngikwazi ukuhlonipha nathi angithi. Ukusho ukuthi asimthembe. Amaphoyisa vele azoba on standby kodwa singaqhamuki sesiqhamuka namaphoyisa ngathi vele sekuzobanjwa isigebengu, yabo? Siqale sihlale phansi naye, ama-counselors ethu ahlale phansi akhulume naye. Nanokuthi-ke into ezosiza ukuthi nawe uzehlise-ke. Uzehlise ngempela. Kodwa ngoba isinqumo esesithathile ngiyamazi. Hayi, asimthembe uNkulunkulu, angithi uyamthemba uNkulunkulu. Yeah. Hayi, nizwele-ke babukele emakhaya. Hayi, kuyasinda ngempela.
Kodwa kubalulekile ekugcineni kosuku ukuthi silikhiphe iqiniso. Iqiniso liyakhulula and uyabona ezinye iy'mfihlo y'gcina sey'limaza zona iy'ngane zethu lezi, zingasakwazi ukuqhubeka ney'mpilo zazo. But siyabonga namhlanje ukuthi uthathe isibindi umama wawo ukuthi azi uzobeka lolu daba. So Black Life-ke manje hhayi sesiya ngakhona kwakhe ukuze sikwazi siyokhulumisana nomyeni, kungagcini sekulimala abantu kwenzeka izinto ezingenaso isidingo. So Black Life sithi please don't forget to share, like and subscribe. Sinithanda kakhulu. Is there black